Uyabona uMawini, ugogo uMawini makuwukuthi uyawazi ngampela umuthi, uzophuma kulowo giba kulona njengamanje lemeta, uyovela namhlanje enkantolo. Yabona uma beyishiya ngampela inkwayindane, yabona uzofika aphume enkantolo namhlanje. Njengoba eboshelwe imeda nje, lezi zinto zakhe zokuthwalisana nani nani nani. Yazi ngacishe ngakholwa ukuthi uyathwalisana ngampela uMawini. Ngicishe ngakholwa ngoba ngendlela asichaza ngayo isitori sakhe, ubuya enjengomuntu owaziyo, oyaziyo into yakhe and futhi oyishayayo. Bese ngi-convinced, bengimlalela kakhulu, bengimlandela, ngifuna ukuyibuka kahle lento yakhe. Hhayi, bengithi u-legit. Uboshwa kanjani uma ngabe uwazi umuthi ukwazi ukuthwalisa? Yabona umuntu othwele akasondelani namaphoyisa, akaboshwa ngisho ukuboshwa. Iy'lwane zakhe ziyahamba zoyimbatha yonke into, zilahla iy'tokodo, ziyakwazi ukutshontsha iy'tokodo. Kunabantu abakwazi ukuthumela iy'lwane zolutshontsha iy'tokodo uma bebethi iyabheka inkosi enkantolo, isiyabheka abaseshi dololo iy'tokodo. Uyambona uManqele ngenyanga yala eMaritzburg, liyabona ngangiyi-convinced-ke loya wayewazi umuthi ngoba wayekwazi ukuthi alidukise itokodo afike aphume enkantolo. Noma esebanjwe namakhanda abantu efrijini, wabanjwe namakhanda abantu efrijini ney'cubu zabantu, okwesi iy'cubu zabantu laba bawohlobo leli ama-albino. Laba abantu bathwele kanzima mfethu, kunzima ukuphila lipojozi. Abantu bazi ukuthi wena uyimali, mabebuka wena babuka imali. Akunjalo, yabona lo mphefumulo osuke uwukhipha, bra wami, it will come back and haunt you for the rest of a miserable life. Ngiyakutshela mina. Yabona lento yokuthwalisa, njengoba bebanjwa nedumbu, for sure nawe uMawini ubanjwe nesidumbu somuntu, khona nje sofuna ukuyothwala ngoba abantu efithi bangenza nanoma yini ngenxa yemali. Lento ayikho worth it, not worth your life ukuthi uthwale uzilandela inkinga ihlalele le ngenxa yokuthi uthanda imali. Phila ngendlela ophila ngayo. Kuyaphileka bafethu nangamasede la siwatholayo amancane, uzame ukuncika impilo. Senze isikhathi sokuthi uvele sizofa sonke. Awungitshele wena uma usufa, usuhamba-ke manje-ke nawe bewuvusa ubisilwane. Ngoba bona uma ngabe uthwalile, njengoba usebenzisa ley'lwane lezi, abanye abantu ababethwele laba bavuswa sebezosebenzela wena. Kuthathwe amandla amadlozi akho afakwa kubona. Hayi ukucasukela amadlozi akho impilo yakho yonke, uyoyaphi wena? Uyoyaphi ngampela mase kuthiwa okay. Umhlaba-ke manje sokuyisikhathi sokuthi uyavalwa. Abantu ababuyele ebantwini basemakubo. Uyophuma ubhekiphi wena? Uyosala kona lo mhlaba ongenalutho. Bafethu ukuthwala is not an option. Ungazubulala umuntu ngenxa yephepha. A worthless piece of shit iphepha.